Ya nala ngisinegiya steering my accelerator ibuko iningi usiyanephiwo la ilala lento leyo gup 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 reverse yayibona leyo nto inqalaza so manga kushayisa sempundra ay Kuma. Yebo mara umsebenzi. Mntanami ukahle? Usirazi? No ngiyabuza mntanami. Ikhanda lakho lisese right? No ayili right my ikhanda lami alibhlungu futhi cabanga yonke into ma ihamba kahle ngiyaphila mina saka mawazi ukuthi nekufanele angeke ungene kule moto njengamanje indaba khuluma sikontrolo Thenjiwe ngangitest uzokwenzani ngitest Thenjiwe buye emotweni Thenjiwe Thenjiwe man Thenjiwe man ngiyakwenza lutho Uzoyenza kanjani lento engekho yena? oh Thanato yazi ngizokwenza noma ngizoba holo lova sizobe ilele phansi zonke manje zisu sifaka ama BPS ihona ma kuyimina phambili yeah Wena mntanami wena uzohola. yeah ma your one and only daughter uTangibles yabo into ma engizoyenza kusasa ku-event siphihli ma wena into kumele uyenze ukuthi wena relax yes ufaka neutral yes uthi brakes mina ngizodila no accelerator yayenza ngiyabonga bawami ngiyabonga imini uzobe hamba phambili ingane yakho uzoba holuva yayibona into engishoyo mawami Wethenjiwe. Uyayibona ke manje lento kuspina bengikutshela ngayo. Uyabona manje ukuthi kwenzakaleni? ma Nangithi uyabona ukuthi kwenzakaleni? kodwa nawe ma bahapiki kancane uyabona ukuthi abantu basesibhedlela imancane ifoni yami hayibo ufuna ngichaze bethu lo mameza ukuthi kuyashona phuma mfethu fast manje amaqanda wami